Bafethu mina ngenzi sethembiso
sethembiso ngalomdala engimthandazayo uzongipha amandla mina ngenza isethembiso ngathi ngiyawafeza amaphupho nginakekeli oh nginakekela umami noderi oh ngifezela amaphupho ngifezela amaphupho Soccer or boxing? You want to play soccer or you want to box? You want to play soccer? Right, I'm going to give you guys a little pass and I'm going to put you guys to each other. You kick the one and you retaliate. You're not supposed to retaliate, okay? uNkulunkulu engimthandayo uzongipha amandla enginahayahayekelomndeni wami ngoba-ke ngizowafeza ngiyowafeza ngiyowafeza ngiyowafeza
living